Dua. Two.
Baba uma ngabe enkantolo nama-commission kusebenza ama-voice record kanye nama-video yabona as an evidence njengoba sike saboshwa nje kwakudlala ama-video ethu labakuthiwa sisudala so namanje-ke cha i-video izoba khona manje ngoba ukhona announce into eqondile la ngomlomo ukuze zokuthi into zenzeke ngoba ipeni nephepha lihle lona ngaphandle abahlonishwa besi-advise ukuthi-ke after everything we must email something but we want to change the whole scenario yokuthi izinto manje zenzeke ngenye indlela manje umhlaba lo osukuthina uphethwe yithina more readings less more action more and i-voice iyona ehlalayo more than into ebhalwe phansi yilokho bazosicela mhlonishwa ukuthi isilalele niyazi ukuthi njengoba ngilapha nje angizange ngenze appointment angizange ngicela i-permission lethiwa ukumasha into mayisikumi la awuyimasheni. You don't write an affidavit for something that is beyond the human nature. So we are here to declare a reality and the problem and the crisis that has been happening within a Terminal municipality. Now, as one of the societal leaders, I have to take care before everything go out of proportion. Because you got the money to defend, but you don't have the money to make sure that we are stable. It's very easy to play with. Ivaliwe lapha ibona thina imbali kamasipala lapha sibeyakhuluma cha befanele angangene la ngivile khona amaveni namaphoyisa nawo a-act sengathi ayalwa ahlulwa zigebengu namakhwekhwela akazi amaphoyisa benzeni order ayikho i-disaster ezokwenzeka mina never done a disaster and the truth must be told. As they are standing there, they are unhappy there with themselves. They are not it. Mhlawumbe lapha nje ngoba sindlu ba ngizwakale address ubaba amukele ngendlela amukela ngayo ngiyathokoza ukuthi livimbi la hayi ivimbi yeah imoto yani iphuphuke yabona lezi dubela lapho hey imoto ayizela man inqondo iyaphila yini bona baba siyabonga baba ubuholi ukuthi uphume without any appointment ukuthi ukwazi to willing to listen to us. Thank you very much. We honor that. Siyabonga. Imoto ayizela imoto ayizela akusuka le moto yebhinqa le namaphoyisa ingene la susani imoto esikhaza lapho man ungiyaxolisa ukuthi susani moto le ungenelwa moto la nemaphoyisa bese uyayicela ukuthi igoduke bomthetho ancane yini manje
Fohlisa imoto lapho, ifohlise. Ayifohle imoto ize lapha eduze. Bana. Hey. Imoto ayifohle lapha ingenise la. Yeah. Asu rashi masu zuwa. Yebo. Sisekani mic. Sisekani mic. Mic. Okay. Sure. Manini ke engamza ukuthi msali nje ukuthi abantu abanganandaba lento siyenzayo la angahlukunyezwa umuntu indaba zewu one yebo alo yebo indaba zewu ayiqhubeke ihlalela ihleli khona okubalekile ngiyacela ukuthi njengamanje nisondele kancane ngoba asenimemile kodwa thuwe sesihlangana nani ngefiso zenu kodwa kubalekile ukuthi njengamanje sila phambo kukamasipala weTheku umasipala weTheku lo okwaze ukubamba iTheku esandleni sikaKhongolose from 1994 ubaba umlaba waphatha 15 years ephethe lo masipala kwalandela ubaba uJames Ngomane kwalandela ke umama uZandile siboneke ke gijima ke siqala ke isiphepho ke senze ukuthi gcine sekuba khona ubaba uSiril Xaba nakhona sebeqala umncenge ihlobo yokuthi ihlobo ayisondele ingane kamzala nekamzala ayisondele ukuze sikwazi ukuphatha waqhubeka kumasipala ke wabakhona kube nohlelo ke olujulileyo lokuthi kube nama recruitment eThekwini is a good opportunity to create employment. Elasimshayele ihlomba masipala ngalokho. Emveni kwalokho kwatholakala ukuthi employment recruitment yabo ngokulandela isimo esitholakele ukuthi babesebenzisa kakhulu uhlelo luthi akube khona izingane ezipaso matric ezixakekile kuma ward nama ward onganyelwe yiTheku. Cala lishayele ihlombe lalokho. Kwabonakala ukuthi uhlelo olusebenzayo oluthinta abakhansela luthinte abaphathi beTheku nendlela yokuthi angabi khona umuzi okulala kwadliwa khona. I've done my research. Yingakho ngimi la. Ngihlanje nginjalo. Nginikela ngami ngqo. Anginikela ngomunye umuntu. Angizange ngimeme umuntu ngithe mina ngizozamina la. Mina ngiswele ukuthi mina ngakhatha ubani. Angiswele mina ukuthi ngaba nama bodyguard more than 20 ngikhatha udlula president. As much as I'm the real president, the other president can be more guided than myself. I understand all those consequences and those realities because he's the head of state. Njoba simila phanga nganza wethu umi ungizwe umlando wakomkhulu president of the Bhinqa Nation owakhonjwa isilongo ngomuno wathi wena hamba uphatha abantu bami mfana wami.
KwaZulu Natali welcome Tania bana sinala ngesengeze baphethe ngaphambi kade bakuvalele bana bakamela lokuthatha kula tumatasi ngamazuta ngaphansi kwamkapi yimilapha egameni likalanga libalele the first president of the African National Congress ayinabhiswa ngo-1912 ukuthi akukhulu abantu abamnyama ngithi Dr. Sen, Obaba Luthuli, Obaba uMandela, owavota elapha ohlanga wama phezu kwethuna lika first president of the Reparational Movement ANC. What he? Dear Mr. President, I am standing here before you to tell you that today South Africa is free. Phansi ngamasela phansi. Phansi ngabantu abaqasha ngokulala nezingane kwamasipala phansi. Phansi ngabantu abakwazisa imali o-30,000 no-40,000 kwamasipala phansi. Ngikhona mina. Uma kwenzeka ngifa noma ngibulawa, ufuna nikwazi lokho pheko umhlaba. No one must ever cry. Instead, you must rise again and again and again and again. Look at Nepal. Look at other countries. Izwe likhululwa abantu abangenawo ushishini. Abagqoka ikipa. Creator ama-machine eziteleka ezine-budget. Zero budget. You can do the change. Because you are guided by God and ancestors. Ziyakhala manje. Babunyawosi. Uspika wethu, omphambi wethu. Bengicela ukuthi ngikwazise ngikubike usizo olubhekene nenkampani engaphansi komkhandlu wethu ePhilippines. Ingane siyaqashwa sihola lo 2,000 rand ngenyanga, 2,500. Sebenza u-18 years, 17 years, 20 years. Ezinye izinto manihlela ema-ofisi baba kule mhlangano enibambayo engapheli kodwa uguquko lumfimfi emphakathini. Etha baba ngifuna ukubikela ukuthi usize lume ngendlela. Stationary companies ngoKhonopia Phoenix kwaBesta all ama-factories akhona emholi. Siphambi kwakho manje njengomuntu okhonjiwe phansi kwamasipala ongumholi. Sicela usilalela siphethe pen, asiphethe phepha, asizokuyibhala phansi izinto ezohamba ziyoshuthekwa ubuzwe uPA ukuthi where is that thing by Ngizwe. We are here to make a record and by our own mouth ukuthi cha sesikhathele baba. Uma kwenzeka baba nibona izwe liphuma esandleni nomasipala kwenzeka nibona isimo siphume esandleni anokwazi ukuthi sabubikela abadala ungomdala kuthini isikhundla osiphethe nokuhlonipheka nokuhlonipha umasipala wethu. Futhi ngiqinisekise ukuthi is a #1 destination of tourism in Africa, Durban City, Durban Metro. Lokho kwenza ukuthi akufanele kube namaphutha angaka ezakalayo. Hlupheka ingane zilimale ezingakhokhelwa amandiya baba segamenge ayedelela kade sidubula izolo ngo-reaction lapha no KZN security athi wona awancinge lutho akwancinge ehulumeni. They can be independent on their own. I'm talking about Indian-owned security companies that are fighting and protecting the majority of companies that are around Phoenix, Besta and Konopia in the name of destroying the life of the black skin, especially the women that are working there. During the 16 days of activism, this is a shame to the government. You just hosted the G20 summit. You were busy there telling the whole world how good we are. When Donald Trump speaks lies on our behalf, you also cry and criticize. But when you speak lies to the nation and to the whole world about on our behalf, we have no voice.
is a shame. Amamanga Donald Trump in South Africa is a reality. Kota bahulu betu bona bahlangene baqamba amanga ngathi bathi yonke into right in South Africa. Everything is fine in South Africa. We are on our own South African citizen. As I'm standing here before you, my leader, we are on the ground. We know exactly what is happening. And mind you, all the majority, maybe 70% of the new recruitment police officers that are working under Metro, they are here because of connection and pride. Now you can tell me, Okamara, connection, Imali, politics, money, connection, politics, it make the majority of people that are working under Metro police to be here. I don't affect it for anyone. I died long time ago. Yes, I. Ushanyaka feel ngulibona libamba iqueue luthenga igreen power hlala ngoba vele selapha. As I'm standing here, I want to set the record straight ukuthi njengamanje you have chosen a path yokuthi during December abantu abanakile babhizi nase kopolo dokusendwa ama-SMS kubantu abarelevant nabantu abakhokhile abanye abangakhokhile kodwa abazolalwa ngaphansi kwegama likamasipala ukuthi bagijinyiswe prime time. Eminyaka ngeminyaka ingane igijima zingaqashwa kunama regulations are corrupt that are used to recruit the new members of the Durban Metro. Ngifuna ukusho ngokungahlonisi ukuthi lokho kuyihlazo, lokho kusememphinjeni. Sifuna iqiniso. Njengoba ngikhuluma nawe baba, njengomholi kamasipala weTheku, ngikhulumela isizwe sawuphunga noma geba sekashela kami siyaphuza umlasa ngameva. Njengomuntu okhonjwe isilo, uma abantu besilo sebekhalile, ngizohamba ngiyokhalaza futhi ngibike ikhala zami phambi kwengonyama yamaZulu. Ngoba enough is enough. Akusafanele ngabe kuyenzeka lokho. Emveni kwalokho ngiyobikela umongameli uqobo yokuthi one day mayibona izwe promisandile akokwazi ukuthi we have reported and we have enough. Amandia, they are over excited and over the limit. That's why we are here. If you don't stop it, the nation will take its course. If you don't act with this crime, enzeka phansi ukababa ophethe umkhulu eThekwini wangithembisa ngathi mina hawu mangcingwana kwenzakala lapho, wathi uzongitholela report, uzongitholela ukwenzakalani futhi uzodila naloko bugebengu. Hey kusekwe hey shesha mpona wathi uzodila naleyo bugebengu bukhona akulungise la baba sinama record apa sikhuluma nabo abashoti bakhokhe imali engaka show Facebook bakhona abenza ama record. Before we even go further, we need justice. Yazi ukuthi le likhulumayo iyabulalisa futhi iyalokho sizana ukuphilela ukufa ube ubuvele ufile kodwa uphila. Mina ngikwazi ukuphilela iparish aphekwa lokho baba ngaphambi ukuthi baba aresponde icela iqiniso lokuthi nangu umntwana omncane baba, lo mntwana ngimazi ukuthi wakabani kodwa ungilandelile mase ngizwe wabantu wangilandela la online naye unesikhala afika ukusibeka and manje ngayithanda lento ukuthi icrisis sibhekene nayo is ama leaders of the society and umphakathi at large ifika ngisho ingane nengane. Can you imagine this young child grow up with hate, grow up with anger? I am the leader. It's very sad to lead the angry society.
Ramaphosa can witness when you lead an angry society, what does happen in your own country as a leader. 2021. Sanibona. Ngiyathemba ngibone iposta yababa online ngathi angizomela abantu abamnyama ngoba lento yokuthi abantu abamnyama bahlukunyezwa ayikho right and kumele sithole justice ngenkani sothola. Igama lami nguSithembile Dumi ngisuka la-Engen. Siyabonga kakhulu kodwa siyabonga kakhulu. Hlonishwa siyabonga. Ukuhlonipha kwakho sixolisa ukuthetha. Sixolisa ukwelula. When you are in front of God, you just display every sin and every request that you make. Unfortunately, our gods are chosen. Ya siyabonga Matingwane Mthobi. Bawungisi. Sanibonani. Kambe asiqale ngokuthi la nikhona izindlu lezi zombuso kahulumeni we-local government noma uhulumeni wasemakhaya ngoba ujwayelekile. Le ndawo ke le zonke izakhamuzi zase-South Africa noma ngabe kuthiwa uhamba wedwa uyakwazi ukuza la uzokhalaza nganoma ngabe yini obona ukuthi icindezela ilungelo lakho. Uma usufike nje la usendaweni efanele noma uhamba wedwa noma nihamba niyiqoqo niyakwazi ukuza nizobeka izinto enikhalaza ngazo. Ngamanye amazwi eMatingwane ngizama ukuthi ukuba khona kwakho la kusemthethweni wemukelekile ngoba vele kumele ukuthi abantu beze la uma kunezinto abakhala ngazo. Ya okwesibili engifuna ukubeka ukuthi la eThekwini siyancenca inkampani eziyimele eyisuka endaweni ehlukahlukene nasemazweni angaphandle siphinde sigqugquzele nosomabhizinisi bangaphakathi eNingizimu Afrika nabasuka esifundazweni sakithi KwaZulu-Natal nakhona eThekwini ukuthi imali bayifake khona edolobheni ukuze kwandiswe noma kwakhiwe amathuba emisebenzi eThekwini. Lolo hlelo silenza siholwa ubabumeya uNonkosi babuxawa. Impela inkampani ziyeze eThekwini. Ziningi indawo ezithuthukayo kufakwa inkampani baqashwa futhi abantu nabangaqashwa basazoqashwa. Kodwa ke akusijabulisi ukuthola imbiko ukuthi inkampani uma seyifikile endaweni zethu noma emphakathini yaseThekwini zabaqasha abantu nje wasuke sicela uma sebesebenza abantu baholelwe amakinati. Njengoba masiphala weTheku asikujabuleli lokho futhi asikweseki siyabheka. Ingakho ke la eThekwini bonke osomabhizinisi noma ngithi abaningi osomabhizinisi noma inkampani ezinkulu zinenkundla noma umhlangano la ihlangana khona bobumtholi ebizwa ngokuthi iDurban Chamber of Commerce. Ngathi ibizwa kanjalo ngithemba ukuthi sabizwa kanjalo. Isigungu lesi la bonke osomabhizinisi abakhulu eThekwini behlala khona baxoxe ngeyinkinga zabo, baxoxe ngezinto abafisa umasipala nohulumeni wonke ubasize kuzona. Nathi ke ngokunjalo
lesikhalazo ke inkampani zaseColumbia nama-companies asebenza ePhoenix emkhakhweni yokuprintwa kwamaphepha nezinto ey'thize okuyizona ey'thintekayo kulo mkhuba omubi okuxhaphaza abasebenzi. Kuyomele-ke kuthi njengomasipala leso sikhalazo sisithathe siyosethula emhlanganweni we-Durban Chamber of Commerce. Kuzobaluleka-ke ukuthi noma ngabe ubaba uMchunu uma ngimbuza ukuthi iphi memorandum wathi hayi sebakhathala ukuthumela amaphepha, uzosebenzisa ividiyo njengofakazi. Kuzoba nzima kumina-ke ukuhamba nevidiyo ngiyoyethula emhlanganweni nohla lwezinto enikhala ngazo, ngoba siyadinga ukwazi ukuthi lapha ePhoenix imaphi amagama alezo inkampani. Igama lenkampani sifuna ukulala. Uma siseColumbia siyadinga ukwazi ama-companies ukuze besiya emhlanganweni noba bumeya no-city manager siyohlangana ne-CEO yakwa-Durban Chamber of Commerce, sethule izethulo ezinesisindo nezwakalayo ngoba zinamagama ama-companies nokuthi zikuphi, ukuze nabaphathi bazo uma beyingxenye ye-Chamber of Commerce bakwazi ukuchaza ba-akhawunti emzimbeni ofanele. Kodwa njengomasipala simisele ukuthi sikhulumisane ney'nkampani ey'faka imali eThekwini ukuthi uma seyifikile aziholele abasebenzi amaholo aphilisayo. Okokuqala-ke lokho asiqali baba uMchunu ukuzwa ukuthi unezinsolo zokuthi uhlelo lwethu lokuqasha abasebenzi abazoba ngamaphoyisa kamasipala aziwa ngegama elidumile ukuthi ngama-Metropolis. Asiqali namhlanje ukuthola wena noma ukubona wena. Abaningi bayabhala, abanye bayasifonela, nabanye bayakhuluma kwizwi lomzansi nakwamanye ama-radio stations bekhuluma ngento efanayo ukuthi baningi abantu besifazane abaqashiwe kamasipala before baqashwe kunabantu abathize abasolekayo ukuthi baqale balale nabo. Bazonke lezi nsolo uma sesifuna ukuthi beze ngaphambili labo besifazane basinikeze amagama alezi zikhulu ezenza into engamanyala nehlazo elinjengaleli abaveli. Namanje ngiyafisa ukusho ukuthi kuwena baba uMchunu nabantu engenzeka bangilalele enkundleni yakho, uma ekhona umuntu esifazane othi mina sengiyasebenza noma ngathenjiswa kwalalwa nami umuntu othize ngangawuthola umsebenzi, lowo muntu akavele eze ngaphambili. Uma esaba ukuza kumina angaya emnyangweni kamasipala ophenya ngenkohlakalo obizwa ngo-City Investigation Unit. Lawo amaphoyisa aqeqeshiwe kamasipala aphenya wonke ama-department, aphenya bonke abasebenzi abasoleka ngenkohlakalo. Akhona futhi ama-office kamasipala abizwa ngama-office ka-ombuds, u-ombudsperson. Uma usaba ukuze City Hall, usaba kwa-CIU, ungaya naba-ombuds uyoreporta lezi nsolo ezimbi kangaka. Lawo ma-office angale
ebhilidini ekuthiwa kuseRenis House ila amaphoyisa kamasipala aphenya ngenkohlakalo ekhona ngenzela ukuthi Macingwane nawe uma besaba ukuvela ubaguguzele baye kubika eminyangweni efanele silandeleke amacala abikiwe okwamanje kunzima ukulandela inkulumo engekho amacala abekiwe aletha ubufakazi ukuthi bakuphenye ngoba lokho kwehlisa isithunzi sabantu besifazane umasipala obaqashile baba ngamaphoyisa kwaMetropolis ngoba leyo nto yakha isithombe sibi kubo nasemndenini yabo nezihlobo zabo ukuthi umuntu wesifazane oyiphoyisa kaMetropolis wangena ngoba kulalwe naye siyahlaba lokho ngeke sikuvume asifuni futhi kukhulunywe ngakho kungekho ubufakazi ngoba lawo maphoyisa esifazane angaphakathi azizwa ehlambalazeka ngalezo inkulumo okungekho ubufakazi bazo kodwa abanobufakazi abeze ngaphambili sibulungise asibaleke Macingwane ngokuthi yebo kuyiqiniso ukuthi njengamanje kwaMetropolis siyaqasha but ukuqasha kwethu kuhamba kanje kwaMetropolis nakweminye iminyango kamasipala abasebenzi bayaretire noma ngokwesizulu kufika isikhathi seminyaka ebekiwe uhulumeni ukuthi umuntu akasakwazi ukuqashwa kumele abe ngasekhaya ephumule uma abantu bephumula noma beretire kuvuleka ikhala kamasipala nakwaMetropolis uma abantu bekhushulelwa ezikhundleni ezingaphezulu lezi ezingezansi noma ngaphansi kuvuleka ikhala leyikhala mayivuleka kufanele ukuthi umasipala uyigcwalise indlela yokuyigcwalisa ukhipha ikhangiso abantu abamitha ama-requirements bafake iy'celo zomsebenzi zibukwe ngokulandela imigomo ka-HR labo abakhwalifayayo babe sebethunyelelwa ama-SMS noma imiyalezo or bafonele ukuthi abeze bazokwenza ama-interviews kwaMetropolis-ke kukhona nama-fitness tests enziwa ePantown la kucheckwa ukuthi emzimbeni ukulungele ukuthi ngaba yiphoyisa leyo process njengamanje siyayenza ngokwazi kwethu ayikho inkohlakalo ekhona ngaleyo process kodwa umphakathi uma kunezinto ezenze ngamanje esingazazi eziyinkohlakalo nazo azilethwe ngaphambili ziphenywe sikwazi ukuyilandela siyilungise kodwa nginalo ulwazi njengosomlomo kamasipala ukuthi njengayo yonke iminyango kamasipala kuyaqashwa mekuvuleka isikhala noMetropolis uyaqasha njengokhuluma nganje kodwa uma kunezinsolo ebesingazazi zokuthi le-process enziwa manje inenkohlakalo laba abanolwazi abeze ngaphambili siphuthume singenelele ngokushesha siyabonga Macingwane ukuthi ufike amaphuzu owakhulumile siyawathatha noma ngabe engabhaliwe phansi sizohamba nawo ngoba siyawakhumbula akamaningi kakhulu soloko sixhumaneke nawe sikwazisa ukuthi ngezinto okukhulume ngazo zaseKholopa nePhoenix sikuphi nazo nawe uphinde ubuye usubuya nobufakazi babantu abaqashiwe kwalala nabo noma insolo ezinye ezidlula lokho sikwazi ukuyiphenya Macingwane. Siyabonga kakhulu ngicela sishayele ihlobo ubaba ngokusamukela samukela nje singena appointment. Thank you very much. Siyabonga kakhulu kuyinhlonipho yomphakathi nezingane zakho oyihola baba siyabonga kodwa futhi ukuqinisekisela ukuthi cha mina ngeyami i-commission ngeke lokhu ema talk shows action kuphela
Bengicela ukuthi u-action izokwenzeka hayi lokuthiwa ama-talk show labantu bejabulela ukuvela ku-TV siyakhamba la kuhlala laba basizobuya into engicelayo isibindi kubo bonke abantu abaripotile nabarekhodiwe ukuthi sikwazi ukuthi siveze lobo bufakazi sikhuluma ngabo endabeni kamasipala baba sifuna ukuqinisekisa ukuthi ukwazi noma ungakwazi kodwa futhi uyakwazi ukuthi kunenkohlakalo la ekhona noma yenziwe kangaka mhlawumbe iyikhule isekhanda ngoba njengoyikhanda likamasipala njalo kodwa la emathunjeni enu akuhambi kahle deploy abantu nithi wena hlala lapha wena wenza ukuthi bese kuba nemthetho uthi interference ukuthi cha ngoba sengiqokubana ngikwazi uku-interferisha lo muntu loyo bese thola lelithi assault power abe uyena oyijikelele athathe inqumo enze ubona ingane isinde stage nje siyabonga baba siyabonga kakhulu ngibinganele nabo umthetho siyabonga kakhulu kanzanithu siyabonga kakhulu awumahla amaphoyisa emali cha wesifazane phela wodwa siyabonga Hadi arkadaşlar.